Ngiyabona babukeli namhlanje nginiphathele umunye umuthi lo muthi lona igama lawo kuthiwa isicefe. Uqonde kahle leli gama makuthiwa isicefe ulizwise kahle. Namhlanje ngithi ake ngikhulume ngawo nginichazele ngawo lo muthi. Umuthi enginawo engisiza ngawo abantu mabefuna ukusizakala noma ngathiwa umuntu ufunani, kodwa nje umuthi lo enginawo kuthiwa isicefe igama lawo. Mina ngithaka kanjena ke lo muthi lo. Mnandi noveshe uvela behleka usaseka umkhanya kude unginakile sondeza ibheka mina ngedwa. Ngithaka kanjalo lo muthi. Lo muthi usiza entweni ezihlukene, uhlukene uma uthatha lo muthi ugeza ngawo. Uphinde uthathe ufaka into enokugcoba. Uhlukene ke lo muthi lo ukuthi wena muntu usukufunana. Kodwa usiza ekutheni ube nesithunzi, uthandeke ebantwini, ugezeke, ube muhle, ube right, igazi lakho lihlangane libe nawe ligijima umzimba wonke. Noma athi ukhuluma nobani noma uthi ufunani kubani, awulokhu uphikiswa umuntu lokho ecabanga ahamba ocabanga ukuthi hayi konje ngizoyenza noma ngiyenza. Umuntu uwenza ngaleso sikhathi lento osukuyifuna. Noma leyo nto osukuyidinga ukwenzela ngaleso sikhathi. Noma ngathi ufuna ukuya kubani, noma ngathi ufuna emsebenzini, ufuna ukuthi ufuna ukuyoqashwa, noma khona umuntu ofuna ke emsebenzini. Uma wathatha lo muntu ogeza ngawo aqeda wagcoba, wazoshona khona noma kanjani ngeke ngakuthathi lo muntu. Manje ngithi ake nginaziseke ngalo muthi lona, umuthi enginawo namanje ukhona. Noma ungafika namhlanje noma ungafika kusasa noma ungafika nini, ungafika uthole ukuze nawe ukhona ukusizakala. Ungasho ukuthi mina hayi abantu sebanginyanya abasangifuni ukuthi ngiyayinikela ukuthi hayi abaqhubeke bengizona. Cha, woza ngikusize mina nguneze lo muntu usizakala nawe uqhubeke nempilo njengabanye ngoba beqhubeka nje. Awubazi ukuthi bahambaphi, kodwa lo muthi lo nginawo mina namanje ukhona. Ungafika uthola endlini esigodlweni ngendlela efunakalayo nawe ukusizakala uphumelele. Ngoba lana sifuna ukuthi abantu bephile, ukuphila nje ufunakalayo, abantu besizakala bephile, begeze bethande bebe bahle bebe nogazi, noma yikuphi nasemsebenzini, noma athi uphathwa abantu, noma athi ugade obani, noma athiwa unomuntu wakho wesifazane, noma athiwa wesilisa. Uma umthanda kumele ezekuthande kakhulu impela, ebe nothando lokuthi cha yazi ngiyakuthanda ubani. Ngingacula nangaye esontweni, ngafakaza nangaye ngoba usuke ekuthanda. Uma waqala uthini impela ayasuke ethu impela akanyakaza impela, usuke ethi ngowakho. Nalo mphathi wakho usuke ethi cha lo ngibeka nje bamuhle. Akajwayeli ukubeka ukuthi ube mubi, akajwayeli ukukhulumisa kangakanani. Ukuthatha nje kubeka endleleni ethi mina ngokwenzela ukuthi nokuthi ngakuthatha futhi ngikukhuphule esikhundleni ngikuqondise ngendlela. Thokozani ke lo muthi nawuthola enambeni yami ileyo ethi 0720 20 2839 noma kanjani, noma athi isiphi isikhathi uyofika uthola. Ngasenkandla naseThekwini eRichmond Farm uyongithola ngaleso sikhathi, noma athi ufona nini noma athi nini uyongithola. Thokozani, ngihlale kahle.